Sanibona nonke uDr Mnguni lo umelaphi wendabuko awu madoda namhlanje na ngiyabonga ukuphinde ngibe nani ngiyabonga ukuphinde ukukhulumisana nani ngiyazi ke abathandi bohlelo lami bayazi ngolesihlanu njalo ngisuke sengikhona ngizokupha nje umyalezo othize osuqondene nawe okwakho nje ukusubscribe kuphela ungalenzi iphutha usubscribe ngoba njalo ngolesihlanu imiyalezo emihle nezinkulumo ezakhayo uzoyithola subscribe kwi channel yami Dr Mnguni khona uzoyithola nginiphathele nakho ngesintu ke lokhu kuthiwa iqanda iqanda lizalwa inkukhu nenkukhu izalwa iqanda ukuze kube inkukhu kumele kuqale kube iqanda ngizokhuluma nabantu ngizokhuluma nabathandi bohlelo lwami nabalandeli balolu hlelo ukuthi ukhona into ekuthiwa ukuzalwa kabusha ukuzalwa kabusha ukuzalwa kabusha kwenzeka kanje umuntu uyazalwa ubaba nomama aphile bese kuba khona nje abathakathi imvamona zivala ingane yomuntu ingawuthola umsebenzi ingawuthola umshado ingawuthola umendo ingathola ilutho luhle iphilele nje ukudla kuphela ukuthi nje makungale ngidlile bakhona abantu abaphila leyo mpilo leyo ngoba usithwe inkungu yamashwa usithwe inkungu yamabhadi uzaliwe ubaba nomama kodwa amashwa namabhadi ayamlandela okuyinto le esibulela umhlaba kunomuntu ovela ahamba othenga utshwala laphuze ngenxa ye stress imicabango ihamba yimi ukuthi kodwa ngoze ngenze njani ngiyahamba ngiyofesa ngiyahamba ngiyakubathandazi akulungi ithunzi limbozini ukuzalwa kabusha so bese ke eyenyangini ithi inyanga unethunzi limnyama thola inkukhu thola umswane wembuzi thola inyongo yembuzi akwenza umuntu kodwa angasizakala hayi nginenkinga lapha into zami ayihambi kahle angazi kwalaphi kuthiwa yenza ukuthi ugcine ngenzakalanga so lana ke kwa Dr Mnguni ke umelaphi wendabuko enimaziyo leli qanda leli ngokobuchopho engabunikwa ubaba mkhulu uHeleze Ntshebeni umkhando ngube endala ivuka ibe yinja iqanda linento phakathi ephilayo uma sekushaya isikhathi ukuthi iphume iphile so siyakwazi umuntu ukumgeza ngeqanda hayi ngegazi lenkukhu hayi ngenyongo yembuzi hayi ngumswane kodwa ngenkukhu le azalwe kabusha ngaleli qanda lolu ketshezi oluphakathi yilo lolwenza ukuthi wena kubaleke yonke lento ekuhluphayo ube uwe kuphele lenzondo ozondwa yona kuphele lokwenyanya onyanywa khona isuka inhlupheko lokhu sikwenza ngomuthi othi thi ohlangana naloketshezi ukwazi ukugeza ugeze uphile ube umuntu uzalwe kanjani kabusha emva kwalokho ke bese ke usuhlanjulwa ngobisi umntwana memncane ezalwa usetshenziswa inubisi aphuziswe lona ngoba mncane so nomuntu ozalwa kabusha naye usetshenziswa lezi zinto hayi igazi hayi umswane ilokho engiphethe namhlanje akukuningi ukuthi bantu bakithi senilahliwe ngeenkukhu nalahlwa ngemswane nalahlwa ngeenyongo nenziwa konke kodwa lutho umehluko kuyafana nje nali qanda lakho lizobhoboka kuphuma into ezokusiza bese uhlanjulwa ngobisi ibuye inhlanhla yakho abanye abantu babegcabile kuvele kubhede kakhulu kodwa lokhu kuyakusiza Dr Mnguni umelaphi wendabuko onawe ukuthi
understand noma uyenyangeni utshela ngicela ungangigezi ngenkukhu kade ngigeza ngayo ake uzame ngenye indlela mawubona ukuthi uyenyangeni ezimpumputhe engazi usuyayitshela cha ngezwe kukhulunywa ngaleli ngeqanda nangobisi ukuthi umuntu uyalahlwa amashwa ngakho libuyidle lakhe liqonde hlalani nami njalo ngolesihlanu ngo12 nginani Monday ngikhona ku Thenjiwe TV niya subscriber ngiyangena ngo9 ngiphuma ngo11 uKhozi FM 10:10 ngisuke ngikhona emoyeni inkosi nibusise ningilandele njalo ningisubscribe nazi inombolo zami niyafona ndiyalithola uncedo abadinga lamandla besondele ngizobenzela inkosi nibusise ngiyabonga.